kade yayingiphatha kabi lento ukuthi kanti ngakithi sonani asinabo yini abantu ngempela bathe imalini zethu siyaxhasa njalo mawuye emcimbini wena uthukela othukela ke ufika uvele ukuthi wisihambi ngeke ngize ngiyifihle le inqwaba yabaculi bangakithi abaculayo abaziwa nhlobo ngenxa yokuthi ngeke phela endaweni yethu kuzoqhama abantu bokufika thina ngalothukela nathi sabo ukufika nami nje ngasizwa inkani mina ke nje ngibe nenkani bengena phakathi kwabo ngithi yabafana babuzana ukuthi hawu uqhamukapi lozo uzosibiza ngomfana ngithi yase ngikhona futhi la ngizocula yagcina leyo nto ingakhela isithunzi kubona kagcina bengibona ukuthi cha hayi lo uyayifuna lento ayifunayo bagcina behlukana phakathi abanye bangithanda ngempela abanye baba nayo le nto ukuthi hayi lo asimazi kodwa kumanje sekusobafowethu nje and kuyangijabulisa naba ke bavakashe ngala ngiyabonga sisi ngiyabonga lokho ngempela ngoba ngiyafisa nabanye abakhona bayibone lento nathi ke sandisa umnotho ngakithi akule yokusho ake kubukhona isiphithiphithi la ke ngavuka umuntu athi isitolo sami kuthenga kwazi kwaphela impahla ngenxa yobukade kusana kade bebaningi and amabhinqa mawuzonda ibhinqa mina ngisengiqala ukudabukela manje isikhathi sakho siphelile and njengoba sikhona nje so masikanda basebasha sizoprovela wena vele ukuthi le yakhe into ayisekho khona yethu yabona manje emcimbini yamabhinqa kugcwala ngale ndlela eyisimanga mawufuna ukubona uzobona mhla 16 uzobona ukuthi asidlali lengane ya usho kanjalo lapha kubahube from Kiza Jolvet sizobheka ke ama comment ngaphansi kwale video ukuthi abethini njengoba sithathe lapha ke ku Facebook kunabantu abambalwa ke abathe babeka ke imbono yabo ngalesimo ubahube akhala ngaso songavela baba kosomabhizinisi bangakupha andivinjiwe bahubhe ukuthi nihlele emcimbi South Coast futhi akekho umuntu okuthiwa umculo wakhe awaziye ngoba nakho uvalele abahleli emcimbi ofeza onkeshe bafike kwazakala ushobane umthokozi singoni uvusi hlaza indlovu futhi naba hubhe uhlezi ucule workshop ngaphansi kwebridge eBury eluyele yathi uzoqasheka yiyo ewehlisayo ngeke babona abacebe behlangene kothwela becela kuBria fix your brand ulindele ukuthi abantu base South Coast bona bayenza yini imicimbi bebemba ngaphesheya kothukela uTalente Magwaza ukuthi washonaphi usikweletu abantu abambalwa kade bekhuluma lapha beveza imbono yabo hlukene abayibabuza ke nezinye izinto besicela uThokozane Mngoni uthi siyakwazi ngapha kothukela ndoda uyazimisela selokhu umile nje awusithambisi ulast born kaMashando kwala uthi North Coast and South Coast iyefana iPirates neKaizer Chiefs ulihle limtolo uthi ayivele North Coast iyabandlulula shuthi ndawo zonke nathi isimele la emsebenzini isibiza amapondo usibusiso Benedictus Ncwaba uthi lento ifana nokusupporta iKaizer then i-team yaseGoli ekhona amazulu abalandi bomculo base South Coast balandela kakhulu abantu abangale kothwela ukudlala amaciko abo kanti futhi abekho abantu abanake italente lase South Coast iningi lento ebholeni bangaka abafana basuka eSouth Coast ishoda ngamakhanda lana ukuze sithuthuka nisahle ngasizodona kuzayo.